Wasapachezile bomvu lapho simumbona ubani wena Khofana. Hayi khona. Ubona Khofana Khofana. For JJ. Lalela wena. Awuphindi lo njalo. Ay. Kuphuma leyo ntaba. Yebo. Yabonga manje yelo bhikile. Mujale mabhozeni yakana. Awuphinde leyambana sengqondo. Seu pai. Ah, DJ. Vamos lá, vamos tirar. Atunzana pelo engineer. Yeah. Yeah, what's up, man? Ngoma bela mfupe amna mshaya. Ngaba nle kathi. Live. Ngifuna le yakho ngiveze le yakho ngifuna ivideo. Pera mabhoni namnakalo kudala. Ngiyavumela.
Ubheka JJ, ubona ikhopha kanje? Awusayishawe inkomo. Awuyiveze.